Sibonga nje ukuthi sikwazi ukukhuluma nawe. Siyacela ukuthi ke uma umusha kwi-channel usubscribe bese like le video. Noma ke nje uma usibule le video lesiyacela ukuthi like uma uyibhekile akukho kuzolahleka ukuthi ke ucofele laphana ke ulike. Akukho kuzolahleka futhi kutheni mhlawumbe usubscribe ile kuwena. Ngoku-like usuke ukhombisa i-support kanti futhi nangokusubscribe still it shows support and appreciation of what we do for you. So mina ngigama ngopastor Ningi. Sithi nje uNkulunkulu wemekakulonde kubusise. Uqina incube uthi ngiyabingelela pastor. Mina ke ngiphupheke ngibethe ingubo ezimnyama kodwa ke kungasonzilo ngabe ichazani. Ingubo emnyama akusiyinzilo vele. Kodwa ingubo emnyama iwuphawu lwenzilo. Kwabanye ingubo emnyama kwabanye iwuphawu lwestatus esithile ngoba kukhona ingubo ezimnyama egqokwa abantu abakhulu. Awuthotha mawubheka nje ko Hollywood naseyindaweni ezinkulu eziphezulu kugqokwa amasudu amnyama, ugqoka impahla ezimnyama because it's a status. Yayibona. Ingubo emnyama futhi ingamela isikhathi esithile nesimo esithile osuke ubhekene naso noma usuke ufuna ukuzwakalisa ngaleso sikhathi, yabo. So ake sesithi ke number 1, uma uphupha izingubo ezimnyama sithi uma singaba uphawu uma uzembethe olungabika ukudideka, lingabeka ibhadi, lingabika isitha okufuneka lisuswe kwena noma ke ithunzi elimnyama isuke likwembethe idinga ke ukwenza njani ukususwa noma ukugezwa. Number 2, uma uphupha futhi ingubo ezimnyama sithathe uphawu lube uma ngokwesintu ke noma ngokwesiko lesintu lungasho izindaba ezingezinhle ongaba isifo, ukulahlekelwa noma ke ukuzila ngemuva kokudlula komunye umuntu emhlabeni. Genesis 37 verse 24. And Jacob rent his clothes and put sackcloth upon his loins and mourned for his son many days. Number 3, uma uphupha izingubo ezimnyama uphawu uma uzembethe olungabe lusho nje ukuzila noma ke ukulila noma ukudabuka ngenxa yokubhekana nesikhathi esinzima noma ukusokola. Joel 1 verse 13. Priest, put on black clothes and sob. Cry, you who serve at the altar. Come, you who serve my God in the temple. Spend the night dressed in black clothes. So because no one brings grain offerings and because no one brings grain offerings and drink offerings to the house of your God anymore. Uyayibona ke. Kanti number 4, uma uphupha futhi izingubo ezimnyama sithi thina uphawu uma uzembethe olungabe lusho nje ukuthi ke kumele ulinde uthandaze ngoba usuke uzobhekana nesikhathi sobuhlungu nobunzima. uJeremiah 6 verse 26 to 30. Dear daughter Zion, dress in black and blacken your face with ashes, weep most bitterly as for an only child. The countdown has begun. 6, 5, 4, 3. The terror is on us. La kwakufanele bethandaze benxuse kuNkulunkulu bekhala ngoba kwakuza ubunzima. Number 5, uma uphupha izingubo ezimnyama uphawu uma uzegqokola ngabe lusho nje ukuthi usuke ufuna ukudatshukelwa, usuke ufuna ukufumana umusa noma usuke uzama ukukhombisa ukuthobeka phambi kwezikhulu noma kwesikhulu esithile noma phambi kaNkulunkulu. 1 Kings chapter 20 verse 32. So they wore black clothes, they tied ropes around their heads. Then they went to the kings of Israel. They told him, your servant Ben-Hadad says, please let me live. The king answered, is he still alive? He used to be my friend. Kanti number 6, umpho futhi izingubo ezimnyama singathatha nje ngesipha uma uzigqokile ukwesinye isikhathi nje olungabi kudumo, ingcebo, ukuhlonishwa okuthile kanye nokuthola mhlawumbe isikhundla esiphezulu noma ukuthi umuntu ongahle ephakameke ngokwempilo noma kulowo mkhakha osuke ukona ngaleso sikhathi.
kanti ngasho ungena embusweni obumnyama kusebenzele nombuso obumnyama. Siyabonga. Be blessed. Subscribe, like the video le bese ngiyaqinisekisa ukuthi uma unawo amandla ngana kuthi ungagoli nikela. Siweni